Baby, Right, Dad. right, Italiana. Nang right. How are you? Just nice. But please don't tell people about what just happened. I want to. Yakuchazela wena nja yami. Lo mntwana ngihlangana naye umntwana ngiyamthola ngapha e-top ngapha ngakamthini munye ngapha yangithola vele asethe vele izinamba zakhe yangithola zonke izinto zibe mtororo. Sikhuluma nje vele izinto zanamuhla vele umntwana vele ngishayela izinto zaphuma amanzi ngala. Ngimshiye lapha endlini nje umamazi vele ulela akakhona ukuyenza. Next. Ngicedile meyigayi. Ngifinishile. Ngishaye ngavala kwasala amathambo ngawapupura sana. Ngazodlala. Sicedile lapha. Awu.